zakho somkhosi. Wazi umhlaba wayesenamisele sey'nyawo zakho. Wena obabubuka lokukhuluma. Waphefumulela emakhaleni akho. Waba kanjalo umuntu umphefumulo ophilayo. Wamthatha wambeka ensimini yase-Edeni. Wamenza umuntu ukuba ubuse umhlaba. Wamenza umuntu ukuba ubuse phezu kwey'lwane zonke. Wamnika igunya phezu kwey'nyoni emkhathini. Wamnikeza igunya emhlabeni phezu kwey'nkomo. Wamnikeza igunya nangaphansi kwamanzi. Wena uNkulunkulu onjalo ophakeme kakhulu. uNkulunkulu obabazekayo. uNkulunkulu ombuso wakhe awuyikuphela, awuyukunyakaziseka. Wayenza inkosi yombuso wakho ngoba uJesu Kristu waseNazaretha awulewayo uphile ngosuku lwePentekoste. Wathi madoda waJuda nani madoda aseGalile, wathi mawaseke kini ukuthi laba bantu abadakwana yiwayini. Wabejaba kuba abaprofeti uJoeli wathi ngasempheleni kwey'nsuku uSiphathi awuthululela umphefumulo wakhe noma uyawuthulela umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama. Wathi abadala benu bayobona imbono, abasha baphupho amaphupho. Wathi intombi leyinsizwa siyakuprofetha. Wathi-ke lokhu awenzekayo lapha egameni eliphezulu kuba sisethembiso esakho Jesu Kristu mina nafethelayo. Sewaba yinhloko yegumbi, waba yitshe elenqatshiweyo. Wenqatshwa yini? Uthi wayebhala uJohani wathi wesaba bakhe abamungelanga, kodwa bonke abamamukela wabanikeza amandla. Babe ngabantwana bakaNkulunkulu, athuliswa amanyama. Wathi wakha phakathi kwabantu, wathi Simoni inkazimulo yakhe wayejabasela ngowesifazane. Uyela uJesu namandla. Siyabonga kwinkosi yokuthula, siyabonga kwinkosi yaseSalema, siyabonga kuJehova namandla, siyabonga Jesu okuphila komuntu. Wayinqaba yethu, wayisiphepelo sethu, walidwala lethu. Unguye ngiwuye, u-Alfa Omega, usakazo oqinisileyo. Wabeni igama lakho. Siyabonga Dwala, idwala laphakade, idwala lingafani namanye amadwala. Ngesitha sethu siyalazi Jesus esakhe sumakulo Hallelujah. asaphazeka umhlaba wonke. Thank you, Jesus. Siyabonga, sibonga kuwe Jesu. Wena unyukele ukhanda amadwala aqhekeza, unyukele ukhanda ilanga lafipha. Ithesu lakho kwabamnyama amahora amathathu. Bezwakala umsindo udabuka isendo sethempeli. Utobhala amaHebheru wangena kwabakanye endaweni engcwele ungena ngegazi lakho. Uma liphethe igazi lenqaba, uphethe igazi kodwa wasithengela uNkulunkulu ngegazi lakho. Hayi, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Lizohlabelelayo athuba wehlaba. Uthi nabesafa, bathi besaphila asuka linsingiso. Kodwa Nkosi uJesu, athi ngibonga wena, ngibonga njalo.
asifanele ukufa, asifanele ukulahlwa, wasilandela emkholweni yobonakala kwethu, wasithi abantu asifana ngaphansi komnqamlezo lwakho, sasiyimihlathi yasendle elahlekile, wasenza saba izimvu zendlelo lakho. Wena umaluso omuhle, wena wadela ukuphila kwakho ngenxa yethu. Isono wawungasazama, kodwa wenziwa isono. Wena waba inhlawulo. Ngihlabelela njengoDavide, wathi uJehova umalusi wami, wathi angikweswela lutho, wathi noma ngabe esigodini sethu sikakufa, angesaba ububi, ngoba wena Jehova unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangithuthuza. Wena olungisa itafula nasebusweni bey'tha zami. Wena ogcoba ikhanda lami amafutha kamoya. Inyama yami yagcigcima. Wathi impela okuhle, wathi impela okuhle, wathi impela okuhle nomusa, wathi impela okuhle nomusa. Uyangilandela, wathi ngiyawuhlala endlini kaJehova, wathi mihla yonke yokuphila. Siyabonga Baba, siyabonga Dwala. Abonga kuwe Nkosi. Siyabonga udumo.
waphendula wathi kuye, ilowo nalowo ophuza lawa manzi akayophinde ome, kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakunika wona akayikoma naphakade, ukuba amanzi engiyakunika wona ayakuba kuye umthombo wamanzi aphuphuzayo kube ukuphila kwaphakade. Owesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiphe lawo manzi ukuze ngingaphinde ngome futhi ngingabe ngiseza lapha ukuzokha amanzi. Jesu wathi uyahamba ubiza indoda yakho uze nayo lapha. Owesifazane waphendula wathi anginandoda. Jesu wathi kuyusho kahle umuthi anginandoda, ngokuba sewuke waba namadoda isihlanu, naleyo nayo manje akusiye yakho. Lokhu okushoyo uyiqiniso. Owesifazane wathi, Nkosi, sengiyabona ukuthi wena ungumprofethi. Okhokho bethu babekhonza uNkulunkulu kulentaba, kepha nina nithi iseJerusalema indawo lapho kufanele ukhonzelwe khona. Jesu wathi kuyisifazane, ngikholwe siyeza isikhathi lapho ningasawumkhonza uBaba kulentaba naseJerusalema. Nina nikhonza eningakwaziyo, kodwa thina sikhonza esikwaziyo, ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Kepha isikhathi siyeza, sesifikile manje, lapho abakhonza ngokweqiniso bekumkhonza uBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abamkhonza kanjalo. uNkulunkulu ngumoya, akho-ke abamkhonzayo kufanele bamkhonze ngomoya nangeqiniso. Asihloniphe uNkulunkulu phakathi kwethu. Siyahlonipha bonke abafundisi abakhona egameni likaJesu. Zingelwayo kanye nomama sibamba ngasoyibili, induna yakithi Khabazela. Siyahlonipha umpostoli wakithi Baba Vilane Sithenjwa nabo bonke abafundisi elimani balule ngamagama, omama befundisi nazo zonke izisebenzi zenkosi nebandla lonke likaNkulunkulu. Siyabingelela usisi wethu sihostile egameni likaJesu. Amen. Ingoba dlamini Nkosi yazi ngikholwa ngicela abazalwane imizuzu engaphansi kwe-10 sibukusaliswe lenkosi. Ema ngabingelelana ngeprotocol ngixolele, kodwa ngiyabobserva lonke abantu basezulwini ngegama likaJesu. uJesu la silandisa ukuthi udibane nowesifazane, nakhona udibana naye la eSamaria. Bekade mawufunda amabhesi angenhla uyisezwini ukuthi izikhulu zabaJuda zifuna ukumsoco. Isizathu ukuthi basebezwile ekhabazela ukuthi baningi abantu ababhabhatisayo omdlula uJohane, kodwa uJesu akaze abhabhatise umuntu yena, kwangabafundi bakhe nje ababebhabhatisa abaningi. Kusho ukuthi isifundiso uJesu nentshumayelo zakhe zazidonsa abaningi bephenduka. Leyo nto yanikeza attention
ukuthi siphe sisifundiso uJesu afika naso ngoba thina sazi isifundiso somthetho kaMose. Manje akufuneki kube khona umuntu ozofundisa enye into okungeyona leyo uMose ayishiyayo. So kwabukeka engazuthi iqembu lakwaJuda liyadliwa isizathu sokuthi ama-followers amaningi selandela uJesu. Siyakhumbula uchapter 3 one of isikhulu siya kuyena uJesu ebusuku siyothi kalela akekho umuntu ongenza lezi ndaba engaveli uNkulunkulu. Ma abafundileyo ngempela bethi engathi ayikhona i-meeting ekade ihlele mina uhleli yona ikhansela lokuthi singamthola njani noJesu. So leyo nto yabenza bangahlaliseki. Banonyoka uNicodemus bathi ngeke ndoda awumtshele kahle ubani ngaphezu kokuthi ubani ngingenze njani ukuze ngubone umbuso kaNkulunkulu. Usethi-ke uJesu usethi uJesu zalwa kabusha manzi namomoya siyalwazi udaba bazalwana. But kulesi ifundayo lithi wayekade nje esezwe inkulumo yalamadoda bayisela ethi ake ngihlele eSamaria. Wafika isikhathi la ekhathele khona ufuna iBhayibheli lithi wakhathala ngenxa yokuthi ebendlela. Kanti uzokhathala afike ngasemthonjeni kaJacob. Wawumbe kade uJacob izwi kaNkulunkulu kanti uzofika owesifazane waqondana ukuthi kufika lo mama kanti lo mama uzoyikhela amanzi njengendwayelo. Wayesedibana noJesu adibana emthonjeni. uJesu bewomile was thirsty wayome ngempela ukuthi sifazane uthela umphuzisi. Lo mama amaJuda namaSamaria wahlelana lapho ungakwazi lokho ngezelelo bazalwane uma kanje umthetho wakhe kodwa ngeke ngigcine kanje. Usethi lo mama amaJuda namaSamaria wahlelana manje awukwazi ukuthi ngiphuzisa amanzi. Usethi uJesu inkinga ukuthi ungazi ngoba ukube bewazi ukuthi ubani ocela kuwena ngabe lento uwocela kuyena akamphuzisa. Usethi lo mama kahle Nkosi awuyiphethe nje ukukha wena manje uzomphuzisa kanjani? Abafundile bathi lo mama waye inkulumo yakhe yayikuthi uJesu uyapromisa isizomsabithi wayepromisa ngokwalo mama. Lo mama uthi amaJuda namaSamaria bakhanyiselana. Adivele iqiniso kaNkulunkulu lithi asinaboshela jokali. Shumayelasi. Okay. Ngokweqiniso kaNkulunkulu lithi abakholwa nabangakholwa abangatholakali besejokeleleni. Ngiphinde futhi uNkulunkulu. Okay. Uthi lo mama amaJuda namaSamaria awakhanyiselana. Iqiniso kaNkulunkulu mayivana khona ukuthi okholwayo nongakholwa abangabi sejogeni leli. Zinkabi lezi elazi ijoka nengalazi ijoka ayikwazi ukuba sejogeni leli. Hayi Ngoba engalazi ijoka inakho ukwanqamula amajoka. Apha sesithi kuphendula inkinga. Iyenza ukuthi inqamule ijoka ukuthi ayijwayela ilazi. Elazi ijoka kuthiwa jamula udwoza. Manje lapha phakathi ijoka ifaka ikhanda libeke phakathi. Isizathu ukuthi ngiyalazi ijoka. Asikhulumeni iqiniso bazalwane ukuthi abakholwa nabangakholwa abakhanyiselana. Luba kuhlelwane luhambo. Inkinga la ifisha iconfiction ma-altar. Ikhulume nje bantu ungaba muhle umshado singene nesithelo siye phambili siye emuva siphinde futhi siye phambili siye emuva kodwa la ifisha isale khona ukuthi ubaba mayisithandaza umama mayisithandaza uthini manje ama-vacations ikhimbali badla uchocolate manje ama-hotel
sibe nenkinga khona ukuthi mase ziyankulunkulu siyabhala ngoba ubaba uzofika eJobe aphakamise i-altari lakhe athi baba mina into zabe mayingasahambi kahle ngiyakusiba lukhulu ngikusiba lukhulu ukuthi imfundo zenyama ekhetha abaweli athi into zabe ayihambi kahle ashume isiphephe kwadlamini mayefika umama athi mama mina ngithandaza uJesu athi baba sithandaza uJesu la ekhaya sonke siyaphahla angisho ngephutha ngisho ngiyayiphinda futhi ngithi i-altari liyingozi kumuntu i-altari ngamvusa umuntu i-altari ngambulala umuntu imishado esiselebrithi leyo yamakholwa abuya amakholwa emindweni isizathu adibana nabantu ama-altari abo afiyo ama-altari avumelana ukuthi nje ang-ofreme nduna yami ngiminithi elilodwa ngithi bafowethu asiqaphele ukuthi ubudlelwano bethu sibakha nobani siyini futhi isisekelo sobudlelwano bethu nabantu asiqaphele namabhizinisi qaphela ukuthi ebhizinisini ubani upartner wakho webhizinisi sangenzeka ukuthi usebhizinisini athi okunye ukuze leli bhizinisi lihambe singena kanje kanti le nto futhi ayihambi ukuthi singena kanje ithi babe kuyoba khona indlela ewumene ithi babe abahamba kuyona ithoba baziwula bese lithi babe abahamba kuyona noma beziwula kodwa ngeke bathuke bese lithi kunendlela ebukekile kanti ebehlela abantu isiphetho sawo ukufa kodwa mfana namhlanje asiqaphele indlela esihambayo ukuthi noma ingayinhle ebehlela abantu kodwa isiphetho ukufa ayikho leyo ndlela ngicela ukubabezela ngathi indaba uthi-ke nomama amaJuda namaSamariya wadlela sePetrus ngiyabonga sifazane ngicela ungenzele kanje ukube bewazi ukuthi ubani lo ocele kuwe uke manje uwe ubuzocela kuwe usePetrus ngoba ophuziswe yimi ngoba wena ukuphuze lo mthombo kaJakobe oqeda nje ekhaya after 3 hours uzobe sewumile uphezukha la tamshumela kancane manje bese thi uJesu kodwa-ke ophuzekile mthombo lo kaJakobe siyoma siyaphuza sonke sekufike la sengiqede nani u500 ml sengiqedile manje ngizoqeda lo wesibili ngoba ophuza amanzi yonke iqiniso lelo kodwa uthi uJesu konke nje wadibana nami wayesemnikeza ilungelo empilweni yakhe ukuthi yena aphuze kimi uthi ngeke uphinde wonke uthi uJesu uzamnikeza amanzi ozowaphuza ube satisfied usho ukuthi la amlakho nje ukuphuza kodwa indaba apostoli i-certificate khona leso singeze ndishokothe singesaba sikho right usho ukuthi impostoli uJesu akakhulumi nje ukuthi ophuze nje kimi nje just for uphuza kodwa
I
Sekushaya sonke lapha. Akasamazi nomuntu omdala. Yo. Asazi nomama wakhe, asazi Awenza sibakhulu. asazi isizathu esibenza besanakuhlonela ukuthi yini. Kunomuntu angadibananga naye. Wafaka imali. Iqiniso lithi uNkulunkulu mayesemdalela umuntu. Usho mina. Iqiniso lithi uNkulunkulu mayesemdalela umuntu. Wamenza uNkulunkulu umuntu wamshiya nesikhala. Lapho enhlizweni yakhe. Yaze saka sisamayine ukisaya. Athi nina nonke nomileyo samizo. Wayengeke uIsrael athi ngithela imali ye-12 ezingenelisiyo ezingeyona inzuzo na. uNkulunkulu lesi sikhala njengoba uNkulunkulu asidalelela kumuntu wasenza nesibabo what ngisho ungaphuza amabhiya awu-10 ngisho ungaphuza amabhiya awu-12 ngisho ungaba namadoda amahlanu namhlanje okhetha kule ube ubaba onamakhosikazi awu-5 namhlanje okhetha kule ungene yonke imizi yo-5 kodwa stina weneliseke ubonakala weneliseke ubaba uthawu nenkosikazi eyodwa wahluleka uhlala nenkosikazi eyodwa ufuna esibili yafika esibili wafuna esithathu wasebenzisa isizathu sokuthi wandisa umuzi kayihlo kanti awandisa umuzi kayihlo aweneliseke anemshado mshayeli uma bandisa umuzi bafuna ney'bhedlela bane-stress xa benamakhosikazi ey'lafuna Ewestande family. ngabo mama baxakile manje lo mama Ewestande lo family. mama khabaze lo mama ukuthi uJesu asemahlala Ande family. awu-5 Yeah. 1 2 3 4 5 onke la madoda usho ukuthi wena ungatheki onke la madoda arong awu-5 uwo-right naleyo izama Awenza sibakhulu. uwo-right Ushoda uJesu lapha. bonke la bantu bo-5 bo-6 bo-5 barong umuntu o-right uwo Shuthi wena uyoba noba babeyingane bonke umhlaba ngoba balongibonke umuntu o-right uwe my brother usho ukuthi bonke labo sisi basuke bona bamethisa bebelongibonke njengoba kuney'ngane umhlaba wonke nje bonke labo sisi ba-wrong umuntu o-right uwe nakhona imistake yakho awuzonke lezi ngane uyayiphika ezinye zakho usho ukuthi ngempela ba-wrong bonke laba bantu my brother usho ukuthi usukazi ubhanosisi esontweni elilodwa aba-3 esontweni elilodwa ubhanosisi bobathathu labo sisi akekho umntwana njengakhosikazi wakho iminyaka ngiyafuna awamandla wekho kodwa sengazi be-5 iminyaka usemjolweni so ayikho indlela ongayenza yokuthi mhlambe uyovela kobasisi ayikho indlela yokuyovela for 3 years nawe sisi wami usho ukuthi usungabelezela 3 years ubelezela emjolweni uyazi ke umdada kuye ukuthi kungaphi uyazi bonke abantu Ande sibakhulu. uJesu usho sengathanda sengiyatha uthi uJesu usho kahle ngoba nalezi thupho thunayo manje vela dunia nathi la usethi noma mana awusiye bani masana awusiye mesana uthi uthi uJesu ukhuluma naye bese lo mama shiyano uthi imizi wathi esegijimisa mari awubheke uzubo lento ithi stand no mama wayeseyiking emphakathini uyazi ubona imposto kuthiwa seyiking bathi abantu asafusha umuntu wamaJesu sikholwa ngumuntu isizathu akekho indoda yakadibana nawe yadlula isizathu sakhe shuthi lo mama nje ikhona into ethi lo mama wayengadlula bhuluwe manje lo mphakathi kabaze usuthuswa ukuthi womshani lo okumenyezelwa naye Sibakhulu. onjani bafowethu unoJesu igama lakhe
inkomo esayikhipha sikhiphela abantu beyokwethwasa mase bebuye enkwasweni kodwa isibaya silalele imifino kodwa zaphuma inkomo zahambisa kubo kwenyanga zahamba mhla ifika zahamba phakathi nentwaso zahamba ngasepheleni kwentwaso zahamba mhla ebuyiswa entwasweni kodwa enzeke akaze kuye ngisho yonke inkomo siphelile inkomo kodwa isimo akasaphelele ngisho yedwa kodwa wakwentwaso kodwa lapha enzeke isibaya silaleke mfini kusho inkomo siphelile kodwa isimo yokusijana kodwa lithi iBhayibheli lo mama wanedukuza ukuthi kunendoda noma isimo sami singavumiwe phakathi kwamadoda icondition yami ino 12 years lephunga lami livumiwe phakathi kwabantu uma ngisondele phakathi kwabantu abangikhalele kodwa naku option yokuphila nansi ndabibulonde ukufika kuJesu wathi noma ngafika ngekhanda lakhe noma ngafika ngesandleni sakhe kodwa lokho aliyokuthinta nje kukaJesu uma ngingakathinta noma yini ngoba isimo sami sididibale naye ngithinta noma yini kaJesu ingoba kumphethe umopho semthani umopho semthani umopho semthani umopho semthani semthani umopho semthani iphuma semthani u-12 years semthani. Ladies and gentlemen, allow me this morning to reintroduce to some of you and to introduce to some of you. There is a man. His name is Jesus. Wayesele yedwa kwabo. Wangena endaweni engcwelekile ngegazi lakhe. Mhla elodabu lithabalakela kadinga ukuthi ayongena. Kodwa mhla sister mhla yelenge emnqamlezweni. Walingena ithabalakele esesiphambanweni. Kodwa ithabalakele walitabula. Ithwala itabula ithabalakele kodwa esesiphambanweni. Ithwala itabula ithabalakele esesiphambanweni. Awutheni uJesu ukuze ugibele phesheya kwakhe. Awutheni ukuze ungene ngaphandle udibane noJesu. Awutheni mkhulu ukuze udibane noJesu. Awutheni abaprofeti ukuze udibane noJesu. Alumamezele namhlanje kunomuntu okungenela endaweni engcono kunomuntu okungenela endaweni enhle kukhona okungcono kunalokhu esikhuliswe ngakho kukhona umuntu ongcono kunama-systems esikhuliswe ngawo kunomuntu ongcono uJesu sisibili ufuyofa igama lakhe uJesu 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 namhlanje ungasenza isinqumo yathi impilo yakho dibana uJesu. Number one, ithi bekithi one uthi ngegama likaJesu. Bekithi two uthi ngegama likaJesu. Uma ngifika number 7 ngifuna omama belilize insizwa ishaya amakhwela phezu kwamakhala esishaya izandla esisabela uNkulunkulu wethu esekhona phakathi kwethu simshaya izandla enkulu. Ngizibala kathathu ngomezulu mana kancane mfethu ibhala nje lapho ngifuna ukuza ibandla likaNkulunkulu. Bekithi one so sonke ngegama likaJesu. Bengifika ku7 ngifuna sonke sishaya izandla ezinkulu. Ngiyacela sonke siphakame sibe ngenyawo zethu bathanda kawo nje understand ngikhathele kodwa ngifuna senze le prayer item esongena kuyo njengamanje. 1 ngiyafisa senze kangcono kunalokho but ngiyacela 1 2 3 5
samukela umpostoli wethu manje bafowethu ngiyafisa ukuthi ukuba sidlule nje kuye manje ukuze nesikwenzayo sikwenze after ngiyaunderstand sekulate ngizele sonke bathandela yonke into ethu sibambe ngohlelo ngicela samukele umpostoli wethu esasangaphambilini haleluya no bazalwane umpostoli uzoshumayela endlini kodwa uJesu umenyezele kule we cannot just live kungathi uJesu akashunyayelwa khona umuntu okufaka hlangane noJesu khona umuntu okufakela ibuyisele enkosini bazalwane asizile ukuzokwenza umdlalo kunabantu uNkulunkulu ane-appointment nabo cela bayikhona othi Jesu ukhulume nawe phakamisa isandla sakho la ukhona sizothandaza ngesibone izandla khona nomunye Jesu phakamisa umntana ngiyabonga uNkulunkulu akusise khona nomunye omunye owahamba endleleni alahlekelana noJesu kodwa khona igama elithi Jesu cela ungasehlisa isandla sakho wena usiphakamisile kuyathandaza ukhona nomunye othi Jesu yasibona isandla sakho mntanami ukhona nomunye othi Jesu ngiyamdinga mpilweni yami ngiyamdinga omunye wake wahlangana naye kodwa endleleni balahlekelana uyamntwana uyele ekhaya usuku libala naliphakamisa kakhulu isandla sakho sesiyathandaza ngiyayibona izandla eyiphakeme ngiyathandaza naso manje egameni likaJesu baba nami ebusuku yela bahana masa naba bese kuwe naba bese kuwe naba bese kuwe naba bese kuwe obuyisubusha bomuntu njengoKhosi awenza umuntu abeyisidalwa esisha akokudala udlule esekuvela kusha othi asekulahlwa kwaba kuKristu Jesu engasazalwanga ngegazi lenyama kodwa bezelwe ngomoya abasibapresenta before your throne sibapresenta ezinyaweni zakho uNkulunkulu ngiyathandaza impilo yabo ingaphindi ifane ngegama likaJesu impilo yabo ingayisigalo esisha abahambo olusha ngegama likaJesu waseNazaretha baba siyabonga we give you the glory we give you the praise wena ubuphakamisa isandla sakho usindisiwe manje impilo yakho ayisafane nto kuyiyo awusafane nto kuyiyo usuyisidalwa